Besithule namhlanje isimo emjondolo yasePhumla Mqashi kulandela umbhikisho wayizolo izakhamuzi zikhala ngokunqanyulelwa amanzi zingazisiwe. Namhlanje izakhamuzi zithi ukuqhubeka kwezinhlelo zazo zosuku kuphazamisekile. Kunzima kakhulu phela ngaphandle kwamanzi. Ngikhuluma nje kumanje abantwana kufanele bavuke bahamba esikolweni babhala ama-exams, babhala exam even matric uyabhala. Ohlala endlini nje uhambile ocela ukugeza le eSouth ngoba engakwazi ukugeza kufanele ubhala ama-exams akhe. Le nselele izwela kakhulu ezakhamuzini esezikhulile eziphila namahlala khona. Ngicabanga usela ipilisi ngejuice ngoba kaloku sesiphila ngejuice asinayo enye indlela. Kubuhlungu sixakiwe nakusela ithi ubasayisela kanjani nayithi awekho ngoku amanzi komila lapha. Asazi ngoba singabantu besukela ne-high blood asazi ugovernment ucingani ngathi ngoba kunzima kuthi nxa sekunje. Nakuba amanzi engakeze ukubuya kodwa izakhamuzi zizohlinzekwa ngamathangi. We were then given a date of tomorrow 10 o'clock to have a meeting to actually deal with this, and he also promised that mobile water tankers will be on the area to provide water in the time being. Lezi zakhamuzi zithi uma kulokhu kuhamba izinsuku zingenawo amanzi zizophoqeka ukuba zibuyele embhikishweni.